Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Siyaxoxa guys, it's a show izingane zesimbu uRosemary niyamazi usisi wethu aunt lo wagila imhlolo osejele njengamanje. Ile platform izinto eziyi-3 engikhuluma ngazo. Number 4 ilana engisi khona asikhetheni ukuba amaxoki siphoqelekile ukuthi sizoba amaxoki so kunento ukuthi izingane zesithembu kuphela ayikho enye into. Mawukule platform darling sithandwa, i-search button yakho inamandla ngapha kuwena ukuthi ufuna ukubona ini, nokuthi-ke mase usearchile lokho bazo-recommenda ini because ujwayele ini. Mhlawumbe mawuke waqale wabona ama-video awu-3 athi izingane zesithembu, le platform shuthi izobona ukuthi leyo nto ufuna ukuyibona uvele uthole semaningi. Ngeke-ke uthande sonke ngendlela esikhuluma ngayo ngezingane zesithembu, kodwa-ke le platform kuvumelekile ukuthi sikwazi ukubuka i-TV show sibuye sizoxoxa ngayo ngendlela e-right okuxoxeka ngayo. Yingakho-ke uthola ukuthi asemaningi kakhulu ama-reviews ezingane zesithembu, ingoba-ke into esiqeda ukuyibona i-TV show engathi iya-trend okwamanje. Njengoba i-trend-ke sonke siyaxhuma siyahlala. Uvuyo this, uThirelo that, ingoba futhi-ke sibabone laphaya ku-TV show. Angiboni ukuthi ukhona ozoma ngaphandle amemezela athi ningakhulumi ngoba kuMzansi Magic sinqonqoze kwavuleka. Sabona kuba kanjalo-ke, kodwa ngapha kuwe because i-social media ungayisebenzisa ngendlela ofisa ngayo. Kungaba ukuthi ufunani ukuze ungadidiseki, ukuze futhi ungadinwa masungena kwividiyo yomunye usudinwa ukuthi why efake lento ku-social media as if awunayo i-option yokubuka le efuna wena. Uyabona, mawubona ngathi mhlampe uba nokudidiseka, ungabhala phansi ukuthi ufuna ukutholani ku-social media, ukulandele leyo nto ukuze ungaphoseki endaweni e-wrong mase uyacikeka udinwe lapho, kanti laba balapho abanankinga. Uyabona, lento ifana nani, ufune ukuyothenga ukudla ugcina usuphoseka e-tavern. Yazi ngiyabheda, ngicela ukuyiyeka le example yokudla ne-tavern asiphume. Bengifuna ukukutshela nje ukuthi ama-options maningi ukuthi ngeke ngikwazi ukukunika onke, kodwa uma kuba khona lento yokudidiseka, iba ne-list-ke phansi ukuthi ufuna ukubonani ku-social media. Ingabe into ezokufundisa ngaba yinto enjani. Size la kwi-TV show izingane zesithembu. Yebo, u-episode 13. U-episode 13 le ngibalile, angifuni ukuthi ubani oqale wathini phakathi kaVuyo noThirelo, kodwa leya behavior evele kubona ku-episode 13 ngokwami ngibone befana kuleya episode. Le episode lezi zinto ebesithi siyayilandela, mhlambe ngibeka uThirelo ebesithi siyayilandela kuThirelo ngoba mhlambe yena evela ngathi unento ehlukile. U-episode 13 u-eraser konke. Ngingayenza-ke ividiyo ngikubalele, kodwa kangizuyenza ividiyo ngoba kuzothatha isikhathi eside. Kule conversation kababa uMseleku noSibindi, la uMseleku esesikhona, ngikhuluma nge-TV show darling. Lokho engikushoyo kuvele ku-TV show, hhayi ukuthi sengithi ku-right ku-wrong. Ubaba uMseleku mayekhuluma noSibindi uyamtshela ukuthi ozomthatha nokufanele ukuthi umthathe noma kulaba bakhona kufanele babe kanje ebeka-ke ukuthi okuzoba ongenankinga nesithembu. Yivision oyibekayo uyayizwa. Ongenankinga futhi kulaba bakhona ongenankinga nomunye ngoba bona sebekhona kanye. Uyaqhubeka-ke uMseleku. Nakuba uSibindi-ke emluleka ngalokhu engenazo izinto aseyibeke zaqama, kodwa kulaba ade babeka okwabesifazane ngendlela abayiyona, uVuyo noThirelo ku-episode 13 babe ne-behavior efanayo. Ngibale kuThirelo, uThirelo akakwazi ukuthi
efike understand yonke into uSibindi aza nayo, ekugcineni azombekela ukuthi uma uVuyo elungisa naye yena uyaphuma. uTirelo phela usephikisa ngisho umndeni kaSibindi, kodwa-ke siyayibona-ke indlela eza ngayo i-strategy sakhe, yindlela nami engibona ngayo ukuthi bona noVuyo uma behlela isikhathi eside, makuphuma uVuyo yena usala kwi-position kaVuyo. Njengoba kade sibona ama-meetings abevela kwizingane zesithembu, bewukuthi umndeni kaSibindi ukhuluma ngokuthi iqiniso esilicelayo ulenze ukuthi lo oseney'ngane futhi esehleli nawe isikhathi eside qala ngaye. Makuphuma uVuyo kubani olandelayo? uTirelo phela. Yabo uTirelo ku-episode 13 uyikhulume yonke into le angayikhulumi, ukuthi unenkinga noVuyo kodwa akakuvezi. Ngobani? Unamathele eduze kaSibindi. Ukuthi uVuyo i-pregnancy yakhe kwakuyi-score sokuthi uTirelo phela ukhulume lokhu esecasukile, kodwa yizwa ukuthi ngithi asiyilinganise ngani le nkulumo yakhe. Uma uVuyo ekhulelwa ingoba naye usefuna ukuba nengane yomfana, okusho ukuthi naye uTirelo ubonani? I-competition. Lezi zinto kuSibindi abeyibhala ehambe eyibhala ethi uVuyo unje, awusekho umehluko ngoba uTirelo nawo amazwi akawakhulumile. Ekhuluma ngobani? ngoVuyo. Ekhuluma ngasiphi isikhathi? Ekuthukuthele, la ekhuluma khona inhliziyo yakhe, because ngithi mina umuntu othukuthele kakhulu yingakho hleze kuthiwa ungakhulumi uma uthukuthele, ngoba uzosho into ongeke ukwazi ukuyiphika. Noma mawuphuzile kakhulu into ekhulumayo vele isengqondweni yakho. Simlalelile kuTirelo, satholani ukuthi umehluko awusekho kuye noVuyo. Leya level of maturity abenisho singayazi ayikho. Ngobani? Uyakhompyutha noVuyo, umehluko yena akakhulumi ngoba akakwazi yena ukufike ethi ucabanga ukuthi uzokhompyutha nami, ucabanga ukuthi uzokhompyutha nami, yena ewubani? Angikho desperate mina. Yonke into ayenzayo imemeza ukuthi nawe u-desperate. Sesibuya kuVuyo-ke. EyaVuyo ngithi mina asisho ukuthi uTirelo noVuyo bakhulume sebecasukile. Sibalekelani? Nangu uRosemary ebuza uVuyo, ninenkaningi inkinga yini? Ubufeni besihambe ekhanda senenza ngathi anizazi izinto ezi-wrong ne-right. Yithi mina lento esho uVuyo i-wrong, kodwa manje asithi ba-wrong bobabili ukuze sicishe ukuthi nangu uRosemary noma Gudumane bebiza uVuyo, ngoba phela la ikhulumayo yena eyakhe imfake ejele. Nina nizoma ngokuthi hayi awukwazi ukuthi mase ulwa usebenzisa ingane. Ku-right ukuze ngazi ukuba khona ozophakama, ngoba phela manithi lo usebenzise ingane yena kusezovusa ukuthi ukuthathelaphi ukuthi eSouth Africa ungayokhuluma into enje ku-TV. Hayi guys, kanti ninjani? Ngoba i-maths sisayishayo 1+1 = 2. Ka-left reduce isithunzi sakhe ngokuthi amchonse nge-pregnancy, yimpi yo-baby mama. Ngapha ka-right usecasuke kakhulu, usekhomba ukuthi bayagula, yimpi yo-baby mama. Ayime lapho-ke. Manje wena ufuna ukujustifya okunye ungajustify. uVuyo-ke ulinde uRosemary ngoba nizwa. Ubona ukuthi besingayiboni le? Siyayibona, sihlala phezu kwayo ukuthi ngoba usekhulume kanje uVuyo, nangu-ke ukuthi uTirelo uphendule wathini, okusho ukuthi bayalingana. Bobabili bebecikekile, imiqondo yabo beyicikekile, ayisale kanjalo. Lena-ke enye nifuna ukuyifaka idrama, nifake ispice, nifake zonke izinto ukuze nalo avuke ngokuthi ukuthathelaphi ukuyosidiagnosa ku-TV, ukuthathelaphi ngoba kwenziwe. Hhayi-ke anizwa. Nangiya kuRosemary. uRosemary uzolinda phela ngoba uVuyo muhlanje nisahambe ejele. Hayi nina, hayi indaba yena ngiyazi. Sisho ngamabomu ukuthi bacikekile, bacasuka, neziphuzo bezikhona ukuze noma yini ekhulunyiwe yaba wrong kufane yonke indawo.
Manje lento yokuba umlandeli i-wrong ngoba manje uyalahleka noma singasafuni ukulahle siyakhuza la sidweba ulayini phansi sithi asingafiki la. Senza kanjani? Manje mawusumthuka nge-pregnancy usho ukuthi-ke umqondo wakhe mncane. Manje masucasuke kakhulu uzukhombe ukugula sekuyalingana-ke. Nina nithi akulingani, wayezofaka ingane phakathi. Uyasho yini ukuthi uyagula? Ayishiwo leyo nto guys, ayishiwo. Umthetho awuvumi. Okwangempela-ke rules are rules. Yashinciko. Umthetho awuvumi. Sime lapho-ke sisebenzisa ukutheni futhi sisebenzisa ukuthi njengoba i-production team yale show ibayekile bafika kuleya ndawo yokuthi bethukane kanjeyana-ke asikuyekeni. Manje nina ninenkinga-ke, ninenkinga, nifuna ukufaka iy'nkinga phezu kwey'nkinga. Vele inkinga ivelile siyibonile nathi ukuthi hayibo, sishilo ukuthi hawu ngesikhathi kuyi-TV thatha hayibo. Sabuka ukuthi mayiphela i-episode kuzothiwani. Hhayi, angithi bona kuvelile ku-TV ngoba ngempela phela uma beba-protest bekufanele becishwe, abakucishanga-ke. Njengoba bengacishanga bakubonile ngesikhathi beshutha. Yini-ke wena sizama ukulungisa mase ufuna ukona ngoba phela manje asibalahli bobabili. Kulo episode 13 sisesayidini labo noma sibonile ukuthi babehave kanjani. Wena ufuna ukuphuma iqhuzu nokuthi uthanda lona umthandi. Ubhede kakhulu kuvuyo ku-episode 13 ngoba okwakhe kumfaka ejele. Okwakhe kunamaphepha ahamba nezigxivizo zasenkantolo. Kanti lona okwakhe inhlamba yobhebi mama abathukana ngayo. Uyawubona umehluko. Manje mina ngithi-ke lento iyalingana. Musu lapho ufuna ukuchaza iyalingana. Inkinga yabo yini? Babanga usibindi. Hhayi-ke ngoba anizwa, anilaleli, anifuni ukulalela, ngisho siyichaza kahle. Usebhalile la udade ngesingisi eyichaza ukuthi-ke utheni wathini. Useyibhalile eyisho ngesingisi. Manje-ke isingisi asisi-understand siyamziba. Uyibhalile kodwa udade nami ngiyibonile ngathi hhayi asiyi lapho ngoba i-TV show ikuvezile. Ukuba i-TV show beyingafuni uvele